Lo mama wase-Diepsloot enyakatho yeGoli oneminyaka engu-34 ubudala okhulisa izingane ezintathu eyedwa uthi impilo inzima kakhulu njengoba nomsebenzi ungekho. Uthi baziphilisa ngesibonelelo sikahulumeni kanye naleyo mali ayithola uma ecwala izinwele zabantu. Abantwana badinga izinto zokunxiba. Abantwana bamele babhatalwe i-creche, omnye mele aye esikolweni naye izinto zakhe zesikolo. Kusendlini imele kube nento yokudla. Kodwa ke leyo mali ayenele. Sometimes uyafuneka ubolekile ngoba indaba yentloko iyadipenda. Ama-customers sometimes abanemali month end, abanye bazoza ngezikweleti. Uzaphinda akunikezele mhlawumbe nephela inyanga kuzofuneka ubolekile ke lapho. Ziningi izinto omama abazidelayo ukuze kuphile izingane zabo. Esikhathini esiningi bazikhohlwa bona uqobo. Kanti kubukeka lungekho usizo olwanele lokulekelela inzalabantu kuzo zonke izingqinamba ebhekene nazo. Kamumva nje umama waseTholeni ngaphandle kwaseGcuwa e-Eastern Cape ubulale izingane zakhe ezintathu ngenxa yenhlupheko. Izingane ezimbili wazibulala ngokuzikhunga, enye wayigwaza wase naye ezikhunga. Lesi sigameko siwushaqise kakhulu umphakathi. Kanti lezi zingane zifihliwe izolo.